Umfana ucishe alingane nondodakazi umdlula kancane. Mina ngingamzala umfana, ngingamzala umfana, kodwa umfana uthi undodakazi mengabe ephuma asale athi yo yazi uyachaza umzimba wakho muhle, like engazi uthi singenza something mina nawe, like angeke azi umntwana. Nami ke bese ngiyalingeka ngokuthi umfana bengimbona eyibhungu nje, ngalingeka ke indaba ivele kanjalo ukuthi sigcine sesithandana ke nomfana kodwa sifihla phela. Lapho like ngasuke ngathi mina ayi umuhle mama, uyaqoqa ngathi una 35 years, so kwawumuntu ovela asmile nje uma sesuka wazohlala eduzane kwami ekhawuchini, kwawukumbamba wathula, kodwa ngalolanga ngaye ngamhlonipha ngoba ngithi hayi maybe uzotshela ingane yakhe ukuthi ngenzani. Okay, ingxoxo enanixoxa phambilini ke noma mase kufika undodakazi ziyafana nalezi enixoxa uma undodakazi engekho? Hayi azifani ngoba phela kusuke sekushintshe isimo sokuthi akumelanga ukuthi undodakazi abone ukuthi umama ujola nomfana omncane. Sibe sesiyaxoxa nje generally njengomntwana, ngimthathe njengomntwana ngoba umntwana vele ovamile ukuze ekhaya ngimthume lapha nalapha ya. Okay, la ukufike khona ke ekuthenini ukuthi igcine lo daba selazeka, ngithola ukuthi lazeka lo daba, ukuthi lazeka kanjani, lani thusa kanjani. Ngiyafisa ukuthi singene lapho, ngiqala kwena ndodakazi kwenzakalani? Into eyenza ukuthi ngize ngigcine ngithola kusho ukuthi umama uma ngithumile esitolo. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya, igama ngumzothule ngwakashembe isibongo mafafuka njengete ngabani isamba nesabungosi angalala maqedo lala bafozane kunogathi izikhudla othi mawuvimba ngala uthukusa ngale ngumkhovu oyiphayo umadakeni oyishasa nkitela sisesentini la sikhona sizodla imali yesokisi. Kumnandi ke makunje segolela gola amadoda kukhona insizwa esake sayibingelela sakhuluma ngayo phambilini, sase siyayicela lensizwa ekutheni ukuthi isondele, yathi kuma ukusondela kuthina ngezathu ezithile, kodwa ke sithe asize la kwi4GAP accommodation okuyindawo ongakwazi ukubhuka kuyona ngoba uyibona naseyithombeni ekutheni ukuthi inhle kangakanani, kodwa ke sazokhuluma ngayo ngokuhamba kwesikhathi. Insizwa kithi angivele ngikubingelele ngikwamukele ekutheni ukuthi uvume namhlanje ukuthi usondele kuthina. Hayi ngiyanibingelela nami ngiyabonga bhuti ukuthi ngifike la nami ngizogeza igama lami. Yebo. Okay, mntaka baba sakhuluma nabantu ababili la othintekayo egameni lakho, okuthinteka kakhulu kahle igama lakho, waphenduka wena ngathi uwena umuntu omubi kodwa kwaphinde kwagxekwa naye othile laphana. Ngicela usiqalele udaba ukuthi udaba lakho lume kanjani ukuze umbukeli ekhumbule ukuthi sikhuluma ngani la. Mangaqala udaba lami nje bhuti, yazi ngibe shocked mangaba ngithola ikholi last nithi ninalomndeni lona ngoba mina nguthatha njengomndeni wami. Uma ngifikile lapha ayikho into engingayenzi. Uma ngifikile ngenza itiye, ngenze ini ngibuka iTV, ibhola ngilibuka khona, ngihlale nomama khona, ngihlale nentombazane yakhona. So ngiyathuka mina ukuthi sebengifonela beku TV ukuthi kwenzakalani. Yebo. Okay, ake ngibuye la mntaka baba, isici kuyathiwa isici, wena akukho mhlambe oyisola ngakho kulesici esenzeka ngaphambi kokuthi siqhubeke ngodaba ngoba sifuna ukuthi siqale ekuqaleni udaba. Ake sibheke isici lesi esenzeka kuqala. Hayi angisiboni njengoba ngangimtshelile kwicall ukuthi ngesikhathi infona ukuthi ingube endala vele ilali ingane njengoba nje nami ngagcina ngilingeka nawe futhi njengoba wambuka nje nawe ungalingeka iphutha kodwa ke ngicabanga ukuthi soyikhuluma njengomndeni siyilungise. Okay, ake ngibuye la, ake siqale udaba ke manje eqaleni. Sifuna isadi lakho lime kanjani, wazana kanjani nalomndeni? Lo mndeni lo bengithi manginenkinga la ngihlala khona nomndeni wami, ngiziphumele ngizishayile umoya ngabese ngamitha intombazane yakhona, hayi ngamukeleka ngangena ngahlala kwamnandi
hayi ngenza yonke into noma makhona futhi sengikhona ukuhlala naye noma ingekho intombazane ngagcina ngibe ne relationship nentombazane. Mangiba ne relationship nentombazane akwamnandi sengenza yonke into umama sithengele notshwala noma bedinga izinto bebe nginika imoto bathi angiphuthume ngiyothenga izinto. Hayi ngumuntu wakhona nje njengoba namanje ngazi ukuthi mina ifamily yami nasekhaya kuyaziwa nje ukuthi hayi naba abantu engiphila nabo. So ngiyathuka ukuthi bangithathe bangilethe ku TV ukuthi kwenzakalani labantu. Okay. La ngifuna ukubuya khona. Bona ngoba uthi umithana nentombazane. Intombazane bakhulume sengathi wena umuntu vele obejwayele ekutheni ukuthi uyathumeka mhlawumbe usemncane khona ngoba ungasendaweni. Ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi ukumithana kwakho naye bese kuyikuphi ke mona inkinga ekhaya. Bekuwumuntu ngoba ngijwayele ukuhlala khona bekuwumuntu engithi manginenkinga ngimtshela ukuthi hayi so athi ayikhululeka umama hayi khululeka wathi so sengenzelwa yonke into nje like ingane yakhona. Kwakuwumithana kwami nawe bese sajola ke nentombazane siyasijola nentombazane kwakhona ke inkinga ngoba phela nami ngiyindoda nginama feelings. Hayi mase ngisala nomama ngelinye ilanga awungithi angigqokele nje into engayi understand. Hayi mase ngiyamncoma umama ngithi hayi ngeke yazi namhlanje wavela wangathi uyingane straight angathi una 35 years. Hayi umama vela smile kungabi uyena umuntu onenkinga abuye azohlala eduzane wami ngoba sihleli nje sobabili kanje uyintombazana ayikho. Then kuqale lapho ke hayi mase ngiyahlala nje ngiyamthinta hayi angabi nankinga. Mase imama uqala kwakho nje ngifuna uqale nje imixoxani ngalezo ikhathi. Lapho like ngasuke ngathi mina hayi umuhle mama uyaqoqa ngathi una 35 years. So kwawumuntu ovela asmile nje uma sesuka wazohlala eduzane kwami ecouchini. Kwawukumbamba wathula kodwa ngalolanga ngaye ngamhlonipha ngoba ngithi hayi maybe uzotshela ingane yakhe ukuthi ngenzani. Ngasuka ngahamba mase next time ngafika ngizobuka ibhola yathi ingane yakhe yona mama bothe siyaphuma phela namhlanje uyangikhipha yathi hayi phuma nama friends wakho khululeka nayi imali mina ngikhathele. Yaqala lapho ke inkinga wabese wathi ngimhambise bese ngidlule ngithenga into engizifuna ngoba iziphuzo phela uhlala ezithenga. Ngadlula ke mall ngathenga iziphuzo buya nazo ngahlala phansi saphuza nomama sashaya i-champagne saba right. Hayi ke kwaqala ke lapho ukuthi umama sibambane sigcine silala. Okay. Umbuzo uthi abakhulumi bona ngeziphuzo. Iziphuzo bayifihlelana abantu besifazana noma bekhuluma udaba. Hey mina ngiyathuka phela ngoba ngicabanga ukuthi bekumele basiveze iziphuzo ukuthi sinokuhlala siphuze nokuthi yasuka kanjani indaba. Bangablame mina ngoba manje angathi icala balilahlela kumina. Kodwa ngiyafisa ukuthi nabo babe khona ngelinye ilanga bazoconfess ukuthi sinokuhlala siphuze lapha ama drinks. Kwenziwe yonke into kujive nje yabona. Njengomndeni. Okay. Ake ngibuye la. Nakho ke siyakufonela la mntaka baba. Usitshela zona lezo indaba lezo ekutheni ukuthi wena kahle ingubo endala ilale izingane. Uphinde futhi usitshela ukuthi uvela usayithanda intombazana. Umbuzo uthi intombazana kuyaphuma ekhaya. Ngenkathi iphuma ekhaya ngoba yayibuyiswa ngaleso sikhathi sizokhuluma nawe sifuna nawe ube khona. Ngenkathi iphuma ekhaya ngifuna ukubuza ukuthi wawusaqhubeka yini uyixhuma ngoba ikhala ngokuthi wena usayifuna uthi uyayithanda. Kangisaqhubeka ngiyixhuma phela ngoba ngiyayithanda yona kodwa nomama wayo futhi ngiyamthanda. Umama wayo ungenzela yonke into. Kusho ukuthi manje usengikhiphe nasekhaya usengitholele enye indawo angiqhashele kuyona. Ima uyena umama oqasheleni. Ungiqhashele indawo yami nje ngine cottage engihlala kuyona irent uyena yonke into ephakathi ngayithengela uyena. So ungiphethe kahle kodwa ngiyayithanda ingane yakhe. So mina bengifuna nje sihlale phansi sikhulume njengomndeni ukuthi hayi asilungiseni lento sibe yifamily right isithembu sami.
Hayi ngikuzwa kadlalela wenkabi wena ubuye engathi uza ngalama jokes ngoba sasikufonela waba nama jokes saxake ukuthi kuhamba kanjani. Lalela ke ngifuna ukubuza la, akekho umuntu ongavuma lento one nasemphakathini kukhona indlela mhlawumbe ongabukwa ngayo emphakathini. That's why besifuna ukuthi babe khona ngoba inkinga yakho usaqina ingane ngeincingo kodwa awufuni ukuphuma laphana ekamama nokuqashela uqashela vele intombazane isekhona ekhaya. Yebo ngathi ngangifike ngichaza inkinga zami. Oh yeah. Mangibatshela inkinga zami wagcina ngizwela ukuthi hayi ngeke ngoba vele ungaloku usokola so. Ngasuka ke ngahamba wathi angicinga indawo ngayithola. Ngaya kule ndawo ngamtshela ukuthi hayi nayi indawo ibiza 8.5. Leso sikhathi into engisebenzayo liyabheda bamba icontract. So ngagcina nami ke ngithi hayi ngoba esengenzela lezi zinto uthando lwathi ukuthi ukuphakama ke manje ngoba phela uyena ongithengela igrocer, uyena ongirentelayo, izinto ezisendlini uyena. So noma ngifuna ukuya somewhere imoto uthi thatha imoto kukhululeke. So iyo ke lento eyinkinga ukuthi ngifuna mina sikhulume sikwazi ukulungisa aqhubeka ngenzele lezi zinto kodwa ingane yakhe nayo ngiyayithanda. Umbuzo uthi wena ke ngokwakho uyibona lento ukuthi ingenzeka yini uma kuthiwa bahleli la baxoxa lo daba yena vele bese qalele ukukurantela uyakuthengela ukudla njengomntwana. Ngibona ukuthi akufanele egcineni bagcina befikile. Umbuzo uthi kuzokwenzeka yini ekutheni ukuthi kwenzeke lokho uma bengaba la. Ngicabanga ukuthi indlela esikhuluma ngayo nabo naye umama because ngiya affecteka kwi rent kodwa ke sikhulumile wathi uyangithanda nami ngathi hayi ngiyakuthanda kodwa kumele sihlaleni phansi phela ingane ibuye ekhaya ihlale ekhaya lakho ukwazi ukuthi nilungise izinto ngoba ngabe mina ngibuka umphakathi ukuthi hey nangu lo muntu lo wahlukanisa umndeni. Besikhulumile khona ukuthi nje angazi ukuthi mhlambe bangafika nini ukuthi sikwazi ukuthi silungise izinto njengomndeni ngoba siumndeni manje. Okay. Sizokuzama lokho mntaka baba. Sizokuzama kakhulu ekutheni ukuthi ikhulunywe lento usukhona nawe ngoba wabaleka lapha. Inkinga enkulu wena usuthandana nomama and umntwana yena uthini ngaye. Naye ngiyazama ukumbekela istory mangaba sikhuluma over the phone ukuthi okay sharp ngilenzile iphutha nali iphutha engilenzile kodwa ke bengicela ukuthi wamukele wena ngakuthanda kuqala na ngiyakuthanda. So manje angifuni ukuluza okukhona ngokungekho ngoba umama wakho uyangenzela ngaphandle wena kungakhona ukubuyela ekhaya nikwazi ukukhuluma nomama nilungisa izinto masaqhubeka ngirentele. Okay. Ngoba ngeke ngikhona ukurenta phela ngeke ngikhona ukuhlala endaweni ya 8500. Yeah. Okay. Uzama itoho noma usuyatohoza manje. Likhona into kunalo kodwa liyabheda ngeke ngi-afford irent yakhona. Okay. Iphezulu lakho. Yeah. Okay. Mntaka baba, siyabonga ithuba lakho lokuthi usondele and siyabonga ukuthi ube ingcenye yokuthi usondele kodwa ngingakuyala kona mina ukuthi wena mhlawumbe uzame enye indawo ngoba vele sayibona le ndawo esasikhonjwe kuyona ukuthi indawo vele leyana ongahlali noma bani kuyona. So ngizocela ukuthi wena ukuzame ngokusamandleni ukuthi nawe ukulungisa uyilungise wena kakhulu ngoba ekugcineni uma ungayilungisi wena ngoba nenkinga ekutheni ukuthi nawe uthole ukudlela nobuqondile. Angazi ukuthi uzobadinga yini abantu okuyibona abazama ukuthi bekululeke mhlawumbe nezinsizwa futhi ukuhlale nazo zikululeke ukuze ukwazi mhlawumbe ubuyele esimeni sakho ngoba ekugcineni nokubuyela ekhaya nawe kuyadingakala ukuthi ubuyele ekhaya. Okay hayi lapho ngiyezwa khona ngayidinga iadvice yabanye abantu because uyayenza into ucabanga ukuthi right kanti wrong. Ekhaya kona ngakhuluma nabo just ukuthi sebethuswa ile ndaba ku TV maseyivela ku TV. Iyona ke nabo into sebeyikwatele manje ukuthi kanti indawo engihlala kuyona ngoba ngithini phela emini engiyiqhashile not ukuthi ngiqhashele umama. Kodwa babe surprise kodwa ke ngizokhuluma nabo ngizoyifuna advice ukuthi mangabe ngangitholela nje mhlambe usizo ukuthi sikhulume nabanye abantu nami ngizokhuluma nabangani. Inkinga abangani bami ke bona bajabulela kona ukuthi
ngihlala endaweni eright ngikhululekile ngiphuza utshwala yabona so yiyo lonto engeke bona abangikhona ukungiluleka ngendlela eright Okay. kodwa ngakujabulela ukuthi ngathola abantu asebekhulile abazongiluleka ngendlela eright Okay. Wena inkinga yakho yasekhaya angifuna yona ke yasekhaya uyafuna nayo ukuthi ilunge iphelele. yebo angeke uphile ngaphandle komndeni ngiyafisa nje ukuthi kube right yonke into ibe sesimeni ngikwazi ukuthi nami mangaba ngikhumbule ekhaya ngiye ekhaya yabo ngingabi nenkinga ngoba manje bakhala kakhulu nangale ndaba le TV baloko bethi kanti wawuhlala lapha awufuna ukujola nalo mama ngithi no ayikho njalo mina kwenzakala iphutha so ngiyababekela isitori so aba understand kodwa ngiyafisa nje ukuthi nabo ngelinye ilanga bathola ukuphola ngaphakathi ba understand ukuthi isimo sotshwala isona esenza ukuthi ugcine kuba so wangaqondanga nami. Okay. Yeah. Ngizwa kahle. Kodwa ke ngifuna ukukululeka nami ekutheni ukuthi uzame nawe enye indawo mhlawumbe engaphansi kwaleyo mali ngoba leyo mali phezulu kakhulu kumuntu kakhulukazi othi uyalibamba itoho kodwa alimgcolisi ngaleyo ndlela. Kodwa ngiyakululeka lapho ukuthi sidlule kukona nje. Mntaka baba sibonga ithuba nesikhathi ungathini kumuntu omusha umuntu ongangawe ongangena kulesimo noma ongafinyelela kulesimo ongena kusona nokumluleka ukuthi engangeni esimene abonayo ukuthi ngeke kwazi ukuyiqaqa kusona. Kakhulukazi yikhaya mase uthembela kwelinye ikhaya uphinde kube nenkinga kulelo khaya. Ngingathi mina komunye umuntu obukile ku TV ngicela ukuthi bafowethu singayewa izinto ezidlulayo ngoba ugcina uthi umndeni wakho awufuni kumele uzame ukulungisa izinto nomndeni wakho ngoba uhlala udinga noma ngathi uyashada kudingeka wona noma ngathi uyashona kudingeka wona so angeke bakwazi ukuthatha abanye abantu bamba ufihla ithambo lakho ongayona family yakho so ngathi mina umuntu omusha ngiyanicela bafowethu akuhlale phansi nomndeni wakho ulungise noma kuthiwa kwenzakalani noma ngathiwa umndeni wakho uxabana nentombi yakho noma uxabana nobani bani hlala phansi wena ulungise ukuze ukuthi ube right nomndeni wakho. Oh yeah. Yeah. Hayi sibonga kakhulu mfowethu sibonga isikhathi sakho sinike sona kweNetZaka TV. Hayi ngibongile nami bafowethu kodwa bengicela ukuthi engathi ngangitholela usizo ukuthi ngithola abantu abazongiluleka nje ngikwazi ukuthi nami ngibone ngenye indlela nale family futhi isondeze le okuyiyona isondele isikhulume nayo ikhona ke manje ukuze kulunge le ndaba yakho njengamanje ngoba bebekusebenzisa endaweni ezithile nokuthi futhi usebenzile nabo ngendlela abusebenza ngayo kodwa bakunika indawo eright ngenxa ukuthi bayazi ukuthi uyathumeka. Yebo hayi ngakujabulela kakhulu ukuthi basondele. Okay. Ngakujabulela kakhulu ukuthi basondele wenze ukuthi nasekhaya bezobona ukuthi hayi sikhulumile igcine kanjani indaba ngoba phela kusanalo question mark esele ukuthi labantu abaye ku TV uxabanisa umndeni wena usuka la uxabene nathi uyoxabanisa omunye umndeni so angifisi ukuthi umndeni mawuhlukana kuthiwe mina. Yebo. Sibonga kakhulu insizwa yakithi sibonga kakhulu umbukeli lapha ekhaya le NetZaka TV sithi uphila kanjani ngoba ngishilo ukuthi la sikhona sise 4 gap i-safety and bani singasho ukuthi i-safe and quiet accommodation la khona ongakwazi khona ufike khona uzoyiqashela noma ubhuke uma kuya ukuthi ufuna ukubhuka uma uneyinsuku uzoba la eGoli you 5 kilometers from Sentin uza la le ndawo ithule ngendlela esimangaliso sithe asebenzisa yona namhlanje uyayibona ethombeni indawo ongakwazi ukuthi nawe usondele kuyona. Igama lami ngingumzothulo kaShembe isibongo mafafuke njengetengabane sambane esamba umgosi angalala maqedwe lala wafozane nokwathi izigodla kodwa ethi mawuvimba ngala thukusungale aphinde idibane.